Namhlanje ekuseni bazalwane, sizobonga uNkulunkulu sithi yena uyiNkosi. Masikhuleke. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu onamandla, nonguyise weNkosi yethu uJesu Kristu. Sisondela ebusweni bakho namhlanje ekuseni. Sizobabaza igama lakho elingcwele. Sithi alikho elinye igama esinikwe lona uma siphila ngalo. Alikho elinye igama esilibiza izinto zenzeke, kodwa yilo leli gama asinika lona, igama likaJesu. Namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele, sisondela kuwe emasangweni akho ezulu. Sizothi babazeka uNkulunkulu wethu empilweni, babazeka Jehova wamabandla, babazeka kuze kube nkuna phakade. uNkulunkulu onamandla, siza phambi kobuso bakho sinokuzisola okukhulu, ngokuba sizazi ukuthi thina singabantukazana sibuthakathaka. uNkulunkulu onamandla, siza kuwe uNkulunkulu onamandla, sicela ukuthi usihlanze ngehisophi, Nkosi enamandla, usenze sibe njengabantwanyana, ukuze Nkosi la sizokhuleka, imikhuleko yethu ifinyelele kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usivuse ekuseni, usikhumbuze ukuthi uNkulunkulu onamandla kufanele sikhuleke kuwe. Namuhla njengoba sizofunda AmaHubo, uNkulunkulu onamandla, akube nguwe Jehova osifundisayo ukuthi AmaHubo 93 iyona iyiphi into asifundisa yona Moya Ongcwele. Siyabonga Moya Ongcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, obonga manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane bami, ngivumeleni ngifunde AmaHubo 93 lapho ethi uJehova uyiNkosi. Namuhla ekuseni ngifisa nje ukuthi ngikukhumbuze ukuthi noma ngabe yini odlula kuyo, noma ngabe yisiphi isimo odlula kuso esikwenza kwesinye isikhathi ubone sengathi uNkulunkulu uthula kakulalele, ngifisa nje ukuthi ngikukhumbuze, ngikukhuthaze namhlanje ekuseni ngithi uJehova uyiNkosi. Yiwo lamazwi-ke bazalwane engifisa niwasho, noma ngabe izimo zibuhlungu kangakanani, noma ngabe senilahlekelwe kangakanani, noma ngabe ithemba selishabalala kangakanani, kodwa ningakhohlwa ukuthi nithi uJehova uyiNkosi, ngoba uJehova igama lakhe unguYahwe, ungu-El-Gibor, ungu-El-Shaddai, ungutsikeno. Bazalwane, igama lakhe nguJehova, akashintshi izolo, namuhla naphakade. Ingakho namhlanje ekuseni sizothi uJehova uyiNkosi. Ake sithi uJehova uyiNkosi bazalwane, ake sithi uJehova uyiNkosi sethabile, ake sithi uJehova uyiNkosi kunzima, ake sithi uJehova uyiNkosi imikhuleko yethu iphendulile, ake sithi uJehova uyiNkosi noma sibona sengathi uthatha isikhathi ukuphendula, ake sisho njalo sithi uJehova uyiNkosi. Namhlanje ekuseni ngizothi uJehova uyiNkosi. uJehova uyiNkosi wembethe ubukhosi, uJehova wembethe ubhince amandla, nezwe limi liqinile lingazanyazanyiswa. Isihlalo sakhe sobukhosi simi siqinile kwasendulo, wena ukhona kwaphakade. Imifula iphakamisile Jehova, imifula iphakamisile ukuholoba kwayo, imifula iphakamisa ukuduma kwayo. uJehova uphakeme unamandla, kunokuholoba kwamanzi amaningi, kunokuduma kwamadlambi olwandle. Ukufakaza kwakho kuqinisekile kakhulu, ubungcwele buyifanele indlu yakho Jehova kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, siyawezwa amandla kaJehova, siyabuzwa ubukhulu bukaJehova, ukuthi azikho izimo ezingaphezu kobukhulu bakhe. Yena uyiNkosi, yena uphakeme, yena unamandla. So noma ngabe yisiphi isomo obhekene naso, khumbula ukuthi uJehova uyiNkosi. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe,
izibuye iNkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We are Baba,